Hayi bo, Asanda! Kwenzakalani kanti la? Asanda, mamgolose! Evateri! Sikhipani kanti la, Inox! Yezwa kuthiwa usuyaphakama wena manje, usukwazi ukubulala abantu. Azothembe kanjani usayiphoyisa? Eish mama, ngenze kufanele. Hayi bo, mfethu, kwenzakalani kanti la ijele ikhipani mfethu? Kwenze njani? Ungifika lapha eselini mfethu ibhebi lami uAsanda, mfethu uqumbile mfethu kanti kwenzakalani manje? Samaphoyisa qhamuka umuntu bafethu asambe phela. Asanda mntanami, awu nganami, ulale ngokuthula. Wena ngolozo ozala. Imala. Kwangathi konto ofuna uyikhuluma nje mfana uneyikhuluma. Hayi bova. Ngizihambela nje indlela zami. Anginankinga namuntu. Awunankinga namuntu. Yokusiza kubafana anithi kanjani nyanga sithila. Dlula kuyokusiza lokho. Uyayibona inkosi? Hayi. Kulungile bova. Kodwa libambe lingashow. Ngilibambe lingashoni uyazi mina ngukhozi oxafuna lingadedela, okay? Kalishona. Set! Aswandoda. Awuyasindoda. Uba usangawo. Awuyisole isitory yathi umkhosi wamashumi amabili osithi sigoma endabeni ezimhlophe. Lokusebenza kanjani? Ngiyagqoma endabeni ezimhlophe ngiyaphezulu. Masho ngamqondo ukuthi ngaba magumbamane nomhlaba salute. Ngagcwala ngayo. Ngagcwala ngayo. Ndodana. Ya. Oshona ndoda. Wena general, uzoyeka namasimba akho lokubiza ngendodana wena. Ya wena. Namanje usakhuluma nami kanje. Lalela ke mfana wami. Uwena kumele uyeke lamasimba akho yazi. La masimba akho uthona wonke ushansi utholayo uzongibhuquzisa phansi. Ngimdala yazi ngubaba wakho ngiyakuzala. Into engizokwenza yena namanje senzobele kugaxa induku straight ngoba ngiyakuyaka zonke lezi ikhali and futhi okumele ukwazi. Unyoko uma wakho sengimtshelile ukuthi manje senzokugaxa itshaptsha, senzokugaxa induku yazi. Ngoba wena uswa la. Lekhanda lakho leli ngathi ligqola uteletele la ekhanda uswa wena ngiyakutshela. Yabona mina general bona mina ngizokubhokoda mina. Angithini kuwena? Mkhamba uthatha abangani bakho labo uzongibhokotela bona yazi. Angabe uzokwenza ukufoko wena. Hey. Madoda amhlophe. Ngiyafojela ke la madoda lawo. Iwona lawa ngishaya ngifayule namashogani. Ngifuna sishayisele ama big 5 ngefire niyalanda. Correct dodo nkulu. Bangidala bangashayisana labantu. Yizwa lazo. Correct. Uthi kudala le nto ingashayisana yeso? Hayi nakanye. Ngifike ngikhulume nawe mase ngithi fire. Ngibela phe kwaso yazwana. Correct. Izona ngempela. Hayi ke ngaphandle kuyangazi. Akho siphele phe kwabo. Hayi. Yona bhova nalezi igora zakho. Yabona into enenze kumina ngabafana bami. Kuzonyiwa ke ngiyanitshela ke. Wena snap uzokhuluma nobaka nje usungikhohliwe yini? Khuluma nawe nazigorana zakho. Wena yabathi mina nguba ngusnapha kayi1 mina. Hayi bo uzongenzani wena? Fire! Usuyahlanya yini wena washaya ofire manje la. Wena snapper nawe amaseli ngala manje. Buka lesilima lesi. Azonya laba bafana. Fans! Hayi bafana ayisigodi ngempela manje. Ya, sanibona ngifuna ukunimoshela isikhathi. Ngiyazi ukuthi ukhisimusi ufika kanye ngonyaka, kodwa ka EasyBet every Friday ukhisimusi. Ngoba bakunikeza up to 150% kwi first deposit match yakho. Okunye futhi sebenzisa promo code yami Thando50 ukuze bezokupha u50 wamahala. Akudingakali deposit. Nayi kanye into ezokuthusa, yazi ukuthi ka EasyBet mawudliwe bakubuyisela back u15% wemali oyidliwe. Ya, into ongayenza ke manje ukuthi uklik ilink lapha ku description uqale manje. Siyaphuthuma sekisikhathi. Hey nikhumbuleke njalo lento yokugembula akuyona izingane ezingaphansi kweminyaka e10 bayazi ke abantu abadala ukuthi ngithini. Danko.
Khiphani mani indaba ngilokhu ngizama ukulala la mina nibanga umsindo. Khiphani ngani? Sekwe na KB indaba manje uzokhuluma ngathi ukhuluma nengane. Lefaka ufona. Saloko ufike la wena ucathi uphethe la ngiyakubona. Nawe wena ungazokhiphela istress sakho Awuzobona la kuthini. Lona madlamini saloko ufike la wena ucathi wena ophethe. Usekwe wena. Usekwe man. Hawu. Yazi ukuthini wena olethe anginyanyisa uKB njengamanje. Indaba ezosiphathisa kwengane. Futhi lento yakho ukuthi uphethe la yanginyanyisa mina. Uthi uswayini ngoba phela umuntu kade aphatha la. Anginandaba ukuthi kade aphatha. Ngaphela bengaboshwa mina ephethe la. Sengikhona ke manje nami uzophatha mina la. Ngeke ngizwe mina ngoKB. Izisebenzi impezana. Izosebenza and yazi ukuthini into engibonayo la njengoba le jele lelingahlelekile kanje ngoba ayikho inombolo. Yabo ngale email section sayiphoyisa mina kunocwanco lapha yakuthulekile ayikho yonke le chaos eyenzeka la and yazi ukuthini sengicabangile ngizoyifaka inombolo la. Siyazela thina le nombolo khona. Khuleka mina ngiyazi inombolo phela mina bengijoya nebhantinti mina. Uhandyman ungifundisile inombolo. La leyo uyafuna ukuba i26? Hayi ngiyafuna. Correct. It's correct. Correct. Nazo Sure right. Shuthi ke sesofaka wena ke kulento le. Correct Dr. Mfowethu. Ndoda enkulu correct. Correct mfethu angimasho ngaso sala sempumalanga. Manje mfethu ngithi ngeke ngizobuza la. Phela naseqaleni ngeke ngakhuluma ukuthi ngishawela abantu manje namanje nisathula bafethu akwenze kulutho. Zivi ngempela. Hey, itholeke nje ndoda emhlophe. Ish. Bethe ngiyayibheka lento yakho yabo ngithi ngiyawaphenya ama-page ayikho ngisho ama-page nase26 yabo. Manje asikwazi ke thina nomkhosi wase26 siyolwa. Singazi silwelana ngoba wena uyishayelwa igora ngazi ufunani lapha negoreni. Sengafayeleka lentula kanjalo izolezo. Ayikho kulayini. Asisabe nje inombolo engekho kulayini. Yabona ke nini engathi bafethu asisebenzisane ngokwelandana. Ngoba manje mina ngikwazi ukushaya abantu nthuli. Yiyo ke lento le engathi ngashintsheka kuze kufike uJoseph ngayo lento le. Anthony Shisampamo wafika la ngalento yakho kuba newinch. Nayi ibona lento ngifika le station uthi wena kholutho la. Uyabona ke mfethu. Iyona into ke lezo dika ukuthi mina lento le ngishove ngwamulayini. Ngoba manje nina akanihelele nina. Lungela mbolwa phela ngithi isigora wena. Angisebenza ngwamulayini obovu. Iswele bathu fapara emoyeni kali. Buka nesiswe sikhula mbolwa. Mangobe siyini manje? Wasilokhu ngibiza njalo. Hayibo Gatsheni. Lalela, Gatsheni akazwani nama meetings, sizwana? Hayibo lalela, uzojwayela ke manje. Kufanele kube into yethu ukuthi sihlezi siba nama meeting. Ama meeting okwenzani? Hayibo, usukhohliwe kwezakaleni. Uyabona lento eyenzakele? Ngiyasaba mina. Engathi izobonakala lento. Sizobanjwa lento esinzi. Hey, Mangobe what is see manje? Hey, ngifaka lapha. Ukuthi sinawo asiyona team la. Siyona ke umuntu obule. Sithini ke manje? Umuntu obulela umuntu la wena. Ugatsheni ngena lapha. Lalela uphakathi shiqe ngoba konke lokho engikwenzile bengiqala ngqa ukwenza ngikwenziso wena. Hey, Wamangobese ungangenzi slima mina uGatsheni wazi yonke information. Usuthi ubuqala manje kanti yini ekubekela ejele awubulalanga umyeni wakho wona. Lalela ke lokho kwangaphandle manje ngidlanga phakathi. Lokho engikwenzile ngikwenzela ngaphakathi ngenziswa wena. Lalela into ozofanele uyenze njengamanje. Uzokwenza yonke into engithi yenze. Okuqala ngqa udake uyangisa uzobona ukuthi ngidakiwe yini. Ngizocela ungizele kanje i-breakfast, i-lunch, isapha angisakufuna ukwala ejele. Sengifuna ukuthenga ngaphandle. Wamangobese udakwa ngempela umthetho wakho. Udakwa ngempela umthetho wakho. Ngikuhlanganisele ama breakfast, ama lunch, osapho bangaphandle kanti ngihola malini mina? Ungangidakela Mangobese angihlangeneke nokuthi uhola malini. Angihlangene. Uyabo lokho ngenzise khona into ebengiyisaba kabi ngakulalela. Kodwa manje sokuyi10 yami ke manje ukuthi wena uzwe ngami. Yebo, izoba njalo nje. Umthetho wakho uzama ukungiblackmaila. Uzama ukublackmail uGatsheni wena noma bubeka kanjani kodwa khona kuzokwenzeka. Mangobese basobuzosha. Baningi bemzama uGatsheni. Beba nenkinga. Lalela wena. Kuzokusiza ukuthi uyenze lento engiyishoyo ngoba kuncane lokho engikubalayo.
Sengizodinga uqobo lwakho ngikhathalile izinto engizisebenzisayo njengabantu ukhukhumbe yonke into ngikhathe ngidinga uqobo lwakho njengabantu usukela namhlanje mengidinga noma ngasikhatsini ngizokudinga hey udakiwe mangobese awudakiwe mangobese uzokwenzeka ngaphezulu kokuthi ngizokuhlambalaza phela wegatsheni engathi uyakhohlwa ukuthi nginomqingo wakho hey kanti nami nginawo wakho hayi owami usho nami vele mina ngisiboshwa wena uzophelelwa umsebenzi ulahlekelwe wena njengoba usebenza kanje ulahlekelwe umsebenzi ube isiboshwa njengami hey kahle uzophoqa ke ukuthi wenze into engithi yenze kulungile mangobese awukhulumele phansi uthi ufunani ngifuna i-breakfast yangaphandle i-lunch yangaphandle isapha yangaphandle ngikufuna konke lokho engikubalile kulungile mhlambe ngingakuzama lokho akukho zokuzama uzokwenza kulungile sobona kulokho kokusho kwe-breakfast yebo konke uzokwenza njengamanje nje ngilambile phela gatsheni udakiwe uyazi noma abidakiweke manje bengidinga ngayo mangobese uzoba senkingeni wegatsheni mangobese ngithi udakiwe uyangizwa awuzami uzobona ufuna ngijikelwe idlozi manje ngoba phela wena mangobese wena awuhlukile noma ungangizala hey mangobese musufuna ungikhatha nendlu uyakhohlwa ukuthi le nto ayinaminyaka lalela nake mangobese hey mangobese uthanda mangobese yabona lento yenza ungeke iziyenze yini ezoba ngeke livuke ngisho ukuvuka umuntu omdala uzobona hey man Ash, nongolwazi. Oh. General. Nongolwazi. Hayi. Nangu 7. Ngiladele ngo8 kanongoloza. Wamana na. Ingakanani ke lejana. Uyabamba ukuthi angisisabeli isindalana namadoda angaphesheya. Ngimehlo mani. Okungangani anikufundele ngidalayo. Nami ngikufundele nikudalayo. Oh, hlangana isinqamini sendlela. So into engizayenza nongoloza ngizokhuluma isiZulu nawe. Hayi injalo ngeleke jana khuluma okuhlula amadoda kuyabikwa nasi sithebe beke sithebeni indaba general ngoloza ngicela into eyodwa ngicela ukhuza amasosha akho especially indodana yami uLove More isocial yakho lo mfana lonke ithuba litholayo ushansa utholayo ufuna ukungibeka phansi and into esizoyenzeka ke nongoloza manje sengikhathele uyena sekufika ekugcineni manje and nonyoka ngimtshelile wathi akanankinga nalento engizoyenza into engizoyenza kuyena nongoloza ngizovele ngimgwaza ngimfaka uphondo straight ngimkhipha igazi ngoba ke general uyabona unongoloza akunendaba neendaba zabafazi omathandana lezinto asizingeni thina sangakarikade uyabona general ingako labantu thina sibabiza izigubhu zikapoison ngoba izigubhu zikapoison bagcwele upoison bafuna nje ujusu kithi basincele general bayothi sebesincelile basilaqazele njengoshephisi ozohlafuna ngophela umsoco khuza lo mfana wakho ke nongoloza khuza lo mfana wakho man kodwa ke uyabona ke usuthi uzomgwaza hayi usuyothinta nongoloza ngeke uzuthinta social lama ngeke uzumthinta Love More ayoshuba general yoshuba lophanduka ejele general yes sengamele lishube nongoloza ungafuni lishube nongoloza khuza lo mfana wakho lo lisocial lakho khuza umfana wami khuza indodana yami isocial lakho indodana yami uyabona wena general wena uthe ubaba wakho Love More angithi njengobaba wena dlala indima phela yokubaba nimndeni nje general bonisa indodana uyisondeze igcina ibuyele ogibeni hayi ukuthi uyilimazi indodana ayenziwa leyo into general nongoloza ingane mingezwe yenziwa njani
hayi uyayibonisa nje kancane uyifake uswazi ngendlela efanele hayi ngale ndlela le awuboni nje ezinye izindlela ndoda emhlophe hayi ngale ndlela hayi ngeke general ukhipha igazi esisebenzi cha yenziwa leyo nto naye Love More hey wayeshuthula eshuka ukujuqa ngamtshela ngathi Love More awukwazi ukuthi ungavela usuke uyogwaza i26 ngezinto nje sihlangene nabafazi nama relationship ezingahlangani nendaba enombolo hayi njalo general ungayenzi lo nto general kumthinti Love More hawu lokuphenduka ejele hayi ngo Love More hawu hayi ngeke lokuphenduka ejele Hey yabona man hey mangobe esungcolile man yabona kufuneka mengifika manje ekhaya ngithole noma isiqunga ke ngigeze ngaso waphela amabhadi la ukuthi ngabona isinqa somuntu omdala kanje hayibo kwahleke bona ukuyiqulekisa okoqala uenjoyile nje kusho bani kusho hayibo wena kwahle wena bo Gatsheni Mangobese hayi uyabona ke manje Mangobese uyabona isisibanjiwe manje ayikhuleka la Gatsheni thatha izinto zakho uhambe uzodila mina noMadlamini hamba wena Mangobese yini kwenzakalani manje no Gatsheni hayi khuleka Madlamini lento kade uyibona nje into engelutho kula yakhuleka kwenzeka ngalutho ngibone kahle mama Ngobese kodwa khuleka fihlo yakhe safe la kimi so kanje Ngobese ayindoda ugeneral angishayisene nombolweni ndoda omfowethu Evwethu kunenombolo engibambayo ngamasosha esewonkana le new prison ndoda omfowethu ngicela inombolo ayishayisa kade ngifuna ngeqiniso lale social lithi ungijebhuli ndoda omfowethu leya ndoda ibiza ngoMountain ibiza ngami ndoda omfowethu kodwa nakhona mangicela inombolo zaMountain ayishayisa zonke ndoda ndimene mfowethu yazi le nombolo bengithi ngiyifoshela ngedwa mfethu ekusendoda labantu laba bethe inombolo abayisingethe mfethu basingethe inombolo ewufafa mfethu basingethe inombolo mfethu amakhalibhoti ndoda omfowethu lamadoda agcwele la iwona lamadoda esayalwa ngawo ushayisa 26 ukuthi siyoshayisa bebangaka abayibiza ngathi ababethe isikhumba semvu bethe inkhumba zemvu bonke labantu ndoda hey yazi indoda ewuhende mfowethu kumele simashele kumakhwezi sanibamba siyomfakela ngalelo daba lelo daba ekuseni lamadoda wonke la ngaphakathi hayi mase siyavula ndoda haya sibashayisana hayi ndoda omfowethu mhlawumbe iyona le ndoda umakhwezi izokwazi ndoda omfowethu ukuthi sikhiphele ulayini ukuthi sidala kanjani futhi kwale nombolo no yazini asifaka hayi correct siyasebenza manje yes sorry to that post amashumi amabili sithi ngoma ingamele sazo ukusebenza kanjani awungoma ingamele sithi ngiyaphuza manje ngikukhulu ukuthi abama kumbamana nomhlaba salute ngagcwala ngayo ngagcwala ngayo manje ngabe ngiblink siyalo correct correct uTenkulu correct sir salute wathi manje hayi inombolo engaphandle uTenkulu ingaphandle inombolo uTenkulu phela manje nangu endimeni phela manje uzela nezinkinga ama problems kade ngicela ndoda enkulu endungizela nabanye olayini ongakazi ungifakele bona ndoda enkulu ndoda enkulu akwazi wena ungifakele ndoda enkulu ukuthi unhliziyo ndulo ushayisa amasekudalekini awazi ungifakele ndoda enkulu yabona ukwendi man lo ke ehamba kwalapha eMozambique ukusibona ingqondo zamaPortuguese manje la hayi khuleka uzosabela ima ndoda enkulu ima ndoda enkulu yabona le nombolo angifuni izifike kumakhwezi angifuni izifike general ndoda enkulu phela ndoda enkulu ngakunika u3000 ndoda enkulu nazosabela indaba zo 3000 uzozizwa abantu ukuthi kanti nganikokhisa imali lelo kanti uzoyisebenza amadala sayathu abamba ndoda enkulu please ungakhohlwa ukuthi ngakunika u3000 ukuthi ungifake lapha yelo ngaphakathi ebuilding nguMountain ngo3000 ndoda enkulu ukhumbule lo lalela landa-ke ndoda omfowethu wena uMountain wase26 mina ngisho akekho umuntu ozoleluzana ozoloku ekuhlupha la uyazi salute wena uyiMountain ufundishisa umkhosi correct nangempela mashaka awusalute yabona lokhu uhandyman ngempela ngathi kuzizela nenkinga leli jele wait madoda Gatsheni sorry mfethu hey ngivelathi
Njani ba? Mthembu sengikubheke amaseli wonke angitholi. Awu yini kwenzakaleni manje? Yabona bese ngithi ugatsheni akasebenzi. Lalela ngikuphathela indaba ezinhle. Awu zona ziphi manje? Kwangathi into zakho zikuhambela kahle. Ngiyabonga. I-parole board isiphasisile isicelo sakho separole. Awu ngiyajabula. Uyabona ngikhuluma kumanje nje. Wena usufana nomuntu ofree. Usungasuka manje uhambe eselini uthatha impahla zakho godu. Manje ogatsheni nimtetela kanjani lo muntu enenkinga engaki lo muntu ubulala abantu ushaya abantu lapha ngaphandle akufanele ukuthi aphumele emphakathini njengamanje. Bengithi lezi indaba zizosijabulisa sonke. No gatsheni akufanele Eba. Ake ngishiyeke le. Ngiyahamba mina. Angisasona isiboshwa. kodwa futhi lezi inkinga engakusungishiye nazo la Ngihlanyela. Ngiyahamba mina. kodwa futhi Ngizongiqubuza mina. Ngizokunqubuza. hayi ngiyaxolisa mfethu ngiyaxolisa. Ngiyahamba. Lungile hamba mfethu uyosala ngimela ngithi awu maNkulunkulu wami into ekuzoyithini engaze ngayifake nyakanyakeni Jehova yo. Madlamini le nto ngathi sizothatha isikhathi ukuyibamba konje uthe kuthiwani ngimbilijisi inkinga yakho uyatatasela olethu ile nto lesoyibamba kancane lalela nayo imbilikijisi uthi umbilikijisi amabhuzu abofu agcotshozwe ngo2 no6 ngaphansi nangaphezulu anganga amafasi ngangani awusayiswa lo queen imbilikijisi avara le pink lalelaka eyami avara le pink eyami njani uzoshole yakho wena ayikanganga amaphakethe ngangani angibhinqisi ngoba dala no nombolo nganginqoma ngisho kunginquma ngimbilikijisi ihelmet iwivuke le yami ayiningi nalento le ayikanganga ngeribbon inkinga yakho uyatakatazela always sizoyibamba lento kancane yeah okay the jisi avaroli avaroli ithe brown ke wena ayingengcono orange wena ngizoyibamba kancane lokuyifaka uvela ushinda iningi nawe khululeka uyatatazela wena hayi wendoda beka insimbi up ndoda sebenza kanjani sebenza ke-gym dot bacela ngani cela push up 5 nepamazo 5 set up lalela ke baba wami angizile neendaba ezinhle la uyezwa uyabona into esiyenza ngalile futhi la enkambeni sekonakele sebemthathile phela umvelase la bamtransfer mfethu bamkhipha futhi waphuma ngaphandle umthembu ngiyakutshela into esiseleke manje sekusele mina nawe and yabona indlela eseyishube ngayo uyabona ukuthi mfethu into esekufanele yenzeke fanele namhlanje ulala uphakamile yona fanele ushaya inhlamvu sayibulala iphoyisa noma ubulala madoda sengifikile ya ngizokhuluma nawe ndoda ukhuluma wena nokubakakapana bakho nina nishaya abantu mina la ejele fatara shaye ba fatara yadelela lama 26 wena ke ndoda ngiyakuthatha ngikusa kuyigore ifana nawe le kokokstad kokokstad fatara lo manje uyabizwa le office hamba uthatha uvucu lakho sambi ndoda awume kanjani manje wena ungena phi ke manje kule ndaba ungayingeni indaba ongazazi wena ekokstad wena uyafuna le phezulu hamlanda uvucu lakho sihamba manje siye kokokstad follow wampela ngilandele hey shabantu nina la umuntu wafa Jehova ukasibeka enzalo bekiqalela nje ngimele khulu wamawo